Usayophumelela nje wena phosha phanda yempilweni abazabalazi. Ibhosa yami ngithi usazophumelela nje wena phosha phanda yempilweni abazabalazi. Ibhosa yami ngithi usazophumelela nje wena phosha phanda yempilweni abazabalazi. Ntwana sengithi usayophumelela nje wena phosha phanda yempilweni abazabalazi. Ibhosi ngithi usazophumelela nje wena phosha phanda yempilweni abazabalazi. Yebo-ke wazama kodwa mzamo yakho yehlulekayo, kepha lokhu akuchazi ukuthi wena usuyisehluleka. Yebo-ke wazama mzamo yakho yehlulekayo, kepha lokhu akuchazi ukuthi wena usuyisehluleka. Abeluma-ke wazama bavele bethi fail, bese bethi try again, basuke bezawubuya uzozama. Abeluma-ke wazama bavele bethi fail, bese bethi try again, basuke bezawubuya uzozama. Leli gama elithi fail akulona igama elikuthunazana, lelo gama elithi fail yilo kanye igama elikukhuthazana. Lelo gama elithi fail akulona igama elikuthunazana, lelo gama elithi fail yilo kanye igama elikukhuthazana. Lelo gama lisho ukuthi i-first attempt in learning, lisho ukuthi imizamo yakho yokuqala nje ufunda mntanami. Lelo gama lisho ukuthi i-first attempt in learning, lisho ukuthi imizamo yakho yokuqala nje ufunda. Lalela manje ngithi business awu business awu uyoba nenyoka kanjani ungabhizinisi. Lalela ngithi business awu business awu uyoba nenyoka kanjani ungabhizinisi. Lalela ngithi business awu business awu uyoba nenyoka kanjani ungabhizinisi. Izwana mina ngithi business awu business awu uyoba nenyoka kanjani ungabhizinisi. Ngithi kwena manje business awu business awu kanti uyoba nenyoka kanjani ungabhizinisi. Ilalela ngithi business awu business awu uyoba nenyoka kanjani ungabhizinisi. Intwana yami ngithi usazophumelela nje wena phusha ukhanda empilweni abazabalazo. Yizwa mina ngithi business awu business awu.